Phela la komakhaya akunethezwa la akunethezwa la makukhulunywa ngesintu hayi akuzongcethezwa la. Uyabona ke kule yomnomzana awuqinisile ugadla bafana. Ubaba ugadla uqinisile kulena nje kule ekukhulunywa ngayo yokuthi yini umnomzane ubani umnomzana ugadla uyihlaba esikhonkosini akunethezwa phela la komakhaya akunethezwa akuyi ngokuthi kukhona bani kuleli sayidi cha kuya ngeqiniso nje angeke uthi ungalotsholelwa uyihlo noma ke uafforde ukulobola bese kuthi umnomzane ayikho leyo nto leyo umnomzane ngoba naku usulobolile usunomfazi bese kuthi umnomzane ayikho leyo nto leyo nisithatha leso sinto isintu sakiphi indawo esaphi ngoba kusona esakule planet akusona esakulomhlaba ayikho leyo nto leyo uma ngabe uhambile wayosebenza wa-afforda walobola awuyena umnomzane kumele uganise ingane yakho noma ingane yakho iganwe makweyentombazane kumele iphume makweyensizwe kumele ifake umakoti then umnomzane ngoba usunomzana ngoba umuzi ovela einganeni zakho umuzana wakho umuzana wakho loyo owakho ilo wakhe ngezithukuthuku zakho uwakhela uyihlo uwona umuzi wakho loyo umuzana ilo owakhelwe ingane yakho noma owakhiwe ingane yakho iwona umuzana umnomzane wena ngoba usukhiphe inxiwa noma usukhiphe ingane yayovusa umuzi wendoda now usumnomzane qinisile impela ugadla lapha ugadla qinisile ya singomakhanya sithi kule sicheme nogadla kulena nje abanomzane ugadla uqinisile nonke nina enizibiza ngabanomzane just because senilobolile seninabafazi niyasangana nina nibona abanomzane nina ningamadoda nomahluko phakathi kwendoda nomnomzane ningamadoda nina umnomzane akuyona into kaNombani akusiyimvula enetha Nombani anibona nhlobo abanomzane futhi niyogcina ningebona ngoba nihalela into eningakafiki kuyo kanisani qala izingane zenu ayifaka omakoti ekhaya bese niba abanomzane kade zinsha hayi ke ngani zakuthi ngiyathemba nazibonela ke okanye nazizwela laphana ke insizwa Max emakhaya insizwa sembumbulu iqhubeka nalo udaba okanye dialogue lokuphikiswana ngayo lapha lithinta ubaba ugadla nxumalo kanjalo ke nobaba uXolani emcineka udaba olithinta umnomzana osokukhulunywa ngalo kakhulu enkundleni zokuxhumana ke namanje kusakhulunywa ngalo lapha kwebeke yacaca Max Makhanya ukuthi ke babona abanomzane bangobaba nje bangamadoda ngoba sebalobolile bashada ke laphana kodwa umnomzane uyachaza ukuthi yini umnomzane njengoba echazela ubaba Nxumalo ugadla ukhomba amakhombane nganza ukuthi mhlawumbe lakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba nakho kuhlukane phakathi imbono phakathi kwababa ugadla Nxumalo kanjalo ke laphana nobaba uXolani emcineka mhlawumbe imupho obona ngathi uhlaba esikhonkosini mayelana le daba hlala comment section ke ngizuthu lithini lwakho ngalolu daba mina ngilasibone ngaza ukuthi ngiphuma njena kodwa ngiyethembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo ku video elandelayo kwakho subscribe nisiphathe hlene msulu mnandi ngithanda khona.